Welcome to Ama-Fans Wethu TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 2, Venda Football Academy 1. I'm joined by some fans. My brother, what's your name and where you from? Andile. Okay, Andile, what did you think about today's game? I'm mnandi. I'm mnandi ntwanami. But ucabanga ukuthi yini eyenze i-Pirates i-team e-better vandag? Yazi kwenzakalani? Yazi kwenzakalani? Ngifuna i-Sundowns. Ufuna i-Sundowns. Ngifuna i-Sundowns. Ngiyakutshela. Seni-ready for i-Sundowns. Ngifuna i-Sundowns. Ngiyakutshela. Ngabayenzani? Kule 5-2 le bafike bayishayile namhlanje. Mina ngifuna i-Sundowns. Uzobona amasimba siwayena. So ufila ukuthi like mengeke bashaye 5-2 ku-Pirates vele? Ayikho le nto le ku-Pirate le ukuthi bashaya 5-2. Uloshaka kabuyile ntanga. Yonke into iseyenzeka yabo. Mamela ke. Yonke into iyenzeka ne. Mani mamela. Yeah, ufuna i-Sundowns. Ngifuna i-Sundowns. Okay, ngikuzowuthinta uLodge. Bekuyi man of the match yakho vandag? Ah, lo just no match alo. Okay. Bonga ikabani? Ngakhayo usaleni. Saleng. Yeah. Umona lepule. Uphule yonke into iyenzakala ngithola. Mali ngifuna i-Sundowns. Okay, my brother, is there anything ongathanda ukushayela amabhakani ekhaya abhekelele? Amabhakani ayabhekelele sharp. Yonke into ngifuna i-Sundowns.